iBhayibheli liveza ukuthi ke icebo likaNkulunkulu kakaze lishintshe ngomuntu noma umuntu yena esazahlukanisile noNkulunkulu ngesono. Icebo likaNkulunkulu alikaze lishintshe. Asikuveze ukuthi uJesu wasibhadala leso sikolo fully ngoba uJesu akagcinanga ngokulenga but wafa. In him we have our being. In him we have redemption. The into yokuthi singabi ne-identities because asikafiki kuye. Sanibonani, siyanibingelela kwelihle igama likaKristu uJesu. Amen. Igama uvusi wakamazibuko. Sesiphinde sabuya futhi njengokunjalo sihlezi sinani. Sithokoze kakhulu emazwini ayisikhombisa esibuya kuwo. Inkosi isenzele umusa kakhulu nani sibonga ukuthi nibe nathi ngayo yonke indlela nibe nathi ngayo ukubukela nokukhomenta. Swabonela ama-comment ebemaningi kakhulu futhi ebekhomba ukuncoma umsebenzi omuhle. Ngiyathemba ukuthi abaholi engihamba nabo namhlanje futhi bazokwenza lo msebenzi ababewenzile nakuqala. Ngibonile impela nibancoma kodwa ke enikwenzile kwaba iphutha aningincomanga mina as a host yenu ukuthi ngiphethe umsebenzi ngendlela eright. No bazalwane, siyanibingelela bafowethu baholi egameni lenkosi uJesu. Amen. Amen. Sibingelele mfowethu Shabanga. Mphathi siyabingelela egameni kaJesu Kristu. Siyabonga kakhulu usamukela. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu uzosisiza to do justice ku topic yanamhlanje. Amen. Mfowethu Sithatha ithuba baba sibingelele egameni likaJesu Kristu. Simethembele uNkulunkulu ukuthi nako lo msebenzi wanamhlanje uzoyithatha indawo njengoba nathi asizimelanga thina lapha kodwa simele yena ukuthi uNkulunkulu kube uyena ozosebenza impela. Laba abangancomanga mfowethu bashaye phansi bashunquthule. Ngiyakuncoma mfowethu usebenze kahle ku-episode yethu. Amen. Amen. Ngiyabonga ngcono umuntu ongajwayeleki ukuncoma. Wallahi umuntu wesithweni. Hayi ngcono umuntu ohlezi egxeka noma ngenze kahle. Noma ngenze kahle uyincoma yena. No siyabonga kakhulu amazwi ethu ayisikhombisa hambe kahle kakhulu nama viewers bafowethu abemahle kakhulu. Ngiyathemba ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uzolokhu uqhubekile. Namhlanje sila itopic yethu uNkulunkulu ebuyisana khona nomuntu embuyisela kuye. We all know ukuthi umuntu waphuma kuNkulunkulu not kuNkulunkulu kahle kahle waphuma embusweni kodwa uNkulunkulu waphinde wenza indlela. So ngicabanga ukuthi nina enizokwenza lo msebenzi wokuchazela ababukeli nichazele futhi nami sonke njengoba sila studio ngicabanga ukuthi nizosisiza ukusiweza kuleyo ndawana yokusichazela uNkulunkulu ebuyisa umuntu kuye. Ngizongena nje baholi la emibuzweni yethu ukuthi mhlambe siqale eqaleni ukuthi iseparation mhlambe le eqaleni because akwazi ukuthi uthola umuntu esebuyisa umuntu kungakaze kuhlukwane. Kusho ukuthi kukhona la okwahlukana khona. Mhlambe ningasithatha nje nisiweze lapho ekungazi ukuthi ngizoqala kuba noma nizophendula nonke umbuzo wodwa. Siqale ngapha kumfowethu Mbatha. Asingene kule question yokuqala. Yebo. What does the scripture reveal about humanity's separation from God and why was reconciliation necessary in the first place? Asibonge ithuba baba sizohamba kancane futhi ukufana nasekuqaleni. Kungiphuca kwakhe iBhayibheli lami kungenza kancane ngibe uncomfortable but then sizongena mfowethu sutshela abantu ukuthi anaBhayibheli awunalo vele futhi icacelo ukuthi babukele bakhaya umfundisi wenu owenze kahle lasepisode iBhayibheli awunalo lesilungu lesilungu ayishi sakuxolela lela kunike lona lesilungu lenza amawala la kumina. Kodwa mfowethu nje ungathemelezi sibuyele emuva
ngendlela right, and then you did ask about separation, and we are on a topic whereby we are checking the Ministry of Reconciliation. Yes, indeed, kubalulekile ukuthi mhlambe siqale sibhekeke ukuthi kuze kuzoba ne-reconciliation kwakwenzakaleni umuntu wayedaliwe uNkulunkulu emdale emfuzise yena, uNkulunkulu emdale emfake ngaphansi kwecebo lokuthi umuntu makwenziwe amfuze uNkulunkulu ahlale ensimini amnikeze konke uNkulunkulu ayemnikeza khona ngebhadi isela lingezile ngokweba nokubhubhisa nokubulala lafika lenza imhlolo lathatha umakoti lamenzisa okubheka eceleni okuba ukuthi ke lamfaka izwi lakhe usathane emfaka izwi lokuthi uNkulunkulu akathandi ukuthi nifane naye, whereas umuntu edalwe eveli efana noNkulunkulu akhona kamathuba ukuthi uma ngabe kuwukuthi awuzigcwalisile ngolwazi lasembusweni kungenzeka ukuthi usathana afike kuleyo gap leyo afake olwakho ulwazi oluzokusa kwenye indawo mfowethu uwasho lento ukuthi uNkulunkulu akathandi ukuthi nifane naye, and umuntu ngokulangazelela ukufana noNkulunkulu then naye ke wasithola sehla ngaleyo ndlela umuntu wawela esonweni, and ukuwela komuntu esonweni ke lethi iBhayibheli ububi bethu nje ngaphambilini bebukade busahlukanisa noNkulunkulu noma bebukade benza ukuthi ubuso bukaNkulunkulu kube nobonda phakathi komuntu noNkulunkulu. Then ke by that reconciliation was necessary. Umbuzo bekade usho njalo ukuthi at first place why reconciliation was necessary. Yeah. By that ke uma umuntu esehlukene noNkulunkulu iBhayibheli liveza ukuthi ke icebo likaNkulunkulu kakaze lishintshe ngomuntu noma umuntu yena esazahlukanisile noNkulunkulu ngesono. Icebo likaNkulunkulu alikaze lishintshe, ube lokho emthandile umuntu. So ngicabanga ukuthi nje singabuyela le emuva sibheke, uma sibheka khona siyabona ukuthi nansi into eyenzeka eze isiholele ekuthenini kube khona into ekuthiwa i-reconciliation. Okay, mfuthu Shaba mhlambe ungangena. Yeah mphathi maybe mina bengizothi asibuyele emuva because umuntu uzothi mina ngireconcile ngangenzeni mina. Yes. uNkulunkulu mayedala laphana udala a species called man. Yes. So lento ethi man kwakungashiwo undoda kodwa kwakushiwo ispecies okuwumuntu. Yes. So uma edala umuntu uNkulunkulu umdala nabo bonke abantu bephakathi kuye lo muntu. Meaning angenze iexample kanje, uma laphana ensimini mhlawumbe sesiso sonke story siyasazi mase ukuthi wadala umuntu wathi let them have dominion and lapha ensimini uNkulunkulu ekhuluma ukhuluma nespecies called man and the species called serpent. Into ayisho enyokeni wathi wena nyoka usuyohamba ngesisu. Yes. Zonke inyoka nezazingakaveli ngaleso sikhathi nezazingakazalwa ngaleso sikhathi zathi mayiphuma seyiphuma njengoba siyibona manje sihamba ngesisu is because kwakhulunywa kwinyoka eyodwa. Yes. So nathi kwakhulunywa kwispecies called man ukuthi niyaphuma ensimini kwi-presence kaNkulunkulu. Yes. So kwakhulunywa kokusho ukuthi wonke umuntu umuntu nje noma wawungekho, but because ngaleso sikhathi kwakukhuluma ngespecies called man kusho ukuthi nawe wawuthinteka, hence namanje uzothola ukuthi inyoka engabuza nawe ukuthi ngoba ngangekho mina ensimini waze ngihamba ngesisu. Ingenxa yokuthi sonke laphana sasithinteka, bese ethi uPaul for all of us have sinned and fallen short of the glory kaNkulunkulu. Yini glory siyazi sonke mhlawumbe from past episodes ukuthi isimilo sikaNkulunkulu iglory mhlawumbe ngathi iculture kaNkulunkulu in the kingdom. So we fall short of iculture kaNkulunkulu ngenxa yezono zethu. So ke uma
ufish uphume emanzini ufile or uyafa ungapaquza nje kwesikhashanyana emhlabathini uzama ngemizamo but eventually uzofa yabo. So nathi into enza ukuthi ke kufanele sireconcile is because la saphuma khona sidinga ukubuyela khona ukuze siphile. That's why ezothi uKristu ke in him we have our being, because vele ila kwakufanele siphile khona. Umholi ngithanda into ayivezayo la ukuthi izono zethu as I think Isaiah 59 verse 2 ukuthi for your iniquities made a separation between you and God. So konke lokhu kuza as a result of isono. uNkulunkulu wayekhuluma ukuthi wadlala mina nawe kusho ukuthi sesiqabene yabo. So see necessary into yokureconcile noNkulunkulu because uzathi uPaul for sin came through one man. So ngamanye amazwi sonke noma sasingekho ensimini kodwa ngenxa ukuthi kwakukhona a species called man, unless ungathi wena awusumuntu but for the mere fact ukuthi umuntu yonke into eyayikhulunywa ensimini yasegadini yayikhulunywa kuwe yabo. So uNkulunkulu kozama ke ukuthi ke esibonise ukuthi la kuhlukenwe la, and uma kuhlukene sike sakhuluma la kuhlukene ne-fellowship yoNkulunkulu, okusho ukuthi ke ufish uma ungekho emanzini for it to live kumele wenze imizamo okwenziwe imizamo yokuthi ubuyele emanzini. Nathi for us to live fanele kwenzeke imizamo for us to reconcile sibuyele kuNkulunkulu. Kafushane nje masingekho kuNkulunkulu sifile exactly. Kusho ukuthi umuntu noma ngaba right kangakanani aphelele ngayo yonke into yakhe, yes, but as long as engekho kuNkulunkulu lo muntu lowo ufile. That's true. Okay, now siyayithola separation ukuthi ke siseparate kanjani noNkulunkulu, and then uNkulunkulu ke wenza icebo, yes, lokuthi umuntu abuyisane naye. And kunelinye lemavesi engilithanda, I think uthintile futhi ukuthi uNkulunkulu wathanda umuntu before the foundation of the world, noma ungalithinta ngaleyo ndlela kodwa uthe uNkulunkulu azange lishintshe icebo lakhe ngomuntu. So uNkulunkulu ekuthiwa wenza indlela, mhlambe singangena lapho ukuthi uinitiate kanjani le ndlela nawo yokubuyisana nomuntu. Mhlawumbe ake ngifunde iquestion phinde singene baholi ningiphendulela kamnandi yazi ngiyayithanda le ake ningiphendule baholi la. What does it mean that God himself initiated reconciliation, and how does that shape our understanding of salvation? Yeah, mhlawumbe angene kuqala yabona ubunciko izabe liyona namavesi yabona isaphenya isalanda i-reconciliation mhlawumbe fanele sicacise into ethi i-reconciliation akusimizamo yethu as men, but uNkulunkulu ezama ukubuyisa umuntu. From Old Testament to ukufika kaJesu, imizamo kaNkulunkulu ezama ukuathona for umuntu. Angazi why uPaul eseveza ukuthi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu, ngoba kusho ukuthi kuxatshenwe la. So into ye-reconciliation nciko akusiyo into eyenziwa umuntu noma siyenza ngamandla ethu, but into evela from uNkulunkulu through grace. And mhlawumbe la ku scripture ithi 2 Corinthians 5:18 ithi all this is from God who reconciled us to himself through Christ. Initiative le ayithathwanga yithi, yes, but ithathwa uNkulunkulu esireconcile through his son Christ. That's why uzobona lapha ku John 3:16 ithi for God so loved the world that he gave his only begotten son. Why? So that whoever believes in him shall have eternal life.
leyo mpilo leyo esasinayo vele kwasekuqaleni, but ngenxa yokuthi sase siyaphuma wase uNkulunkulu ezama imizamo yokusibuyisa. iBhayibheli lapha kuRomans 5 and 8 lithi lithi while we were sinners Christ died for us. Yayibona leyo nto isho ukuthini? Isho ukuthi awuyilungisanga for ukufelwa, but ufelwe usayisoni, meaning ayikho into kuwe ongathi mhlawumbe uyi-initiateile wena to deserve, or mhlawumbe ukuthi uNkulunkulu aveze i-reconciliation. Ngamanye amazwi ayikho futhi nento ongayenza wena ukuze reconcile. Yes. Yeah, so ngicabanga ukuthi mina bengalokhu bengaphendula kanjalo ukuthi if usibheka into ye-reconciliation, it's always God taking the first step and men responding to God's call. Then even again we can say men benefiting from his initiative. Yes. Mhlambe ukungena nje kafushane mfowethu, kukhona lenethi ngokuba munye, ngeke ngakuzuyithinta, ngokuba munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Asikwazi ukuzilamulela thina. Even nasekhaya mhlawumbe singakusho lokho umbukeli kuwena ukuthi ke we are just here ukukuvula amehlo nokukubonisa nje ukuthi uNkulunkulu has initiated this, and you cannot ngempela uziredeeme, you cannot ngempela uzilamulele. Ayikho into ongayenza ukuzama ukuzibuyisela kuNkulunkulu if you are trying stop it, and then uyibheke ngale ndlela lena yokuthi uNkulunkulu wayisungula yena lento lokuthi akulande la ekulande khona kuphela, kufanele ukuthi uphile ngendlela nje yokwazi ukuthi ke hawu uNkulunkulu usengenze ngabuyisana naye. This is God initiative. Mhlawumbe ukuvula incwadi, kukhona incwadi la kwabaseRoma, ngoba ezinye izinto umuntu engazisho nje mhlawumbe uthola ukuthi ke kufanele ukuthi sizisekele ngescript. Romans chapter 5 kuverse number 9 ithi ke ngakho kakhulu sesilungisisiwe ngegazi lakhe siyakusindiswa ngaye olakeni, ngokuba uma sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe siseyizitha, ikakhulu siyakusindiswa ngokuphila kwayo sesitholile ukubuyisana. Kepha akusikho lokho kuphela, kodwa sizibonga futhi ngoNkulunkulu ngeNkosi yethu Jesu Kristu esamukeliswe ngaye ukubuyisana. Mhlawumbe ngokuvela nje ukuthi ke sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe siseyizitha. Even now with separation, we can even say it didn't just end with separation. We were also enemies. Si-ede nje leyo nto leyo ukuthi ayigcinanga ekuthenini sahlukene noNkulunkulu, but ukuwela esonweni kwasenza sayizitha noNkulunkulu. So kulobo butha ke manje ke yikho ke sila namhlanje ukuzama ukwambula leyo nto leyo, because kunabantu emqondweni yabo okusahlele yona le perspective yokuzibona beyizitha noNkulunkulu ngenxa yokuboshelwa isono la sibabophele khona. So usiseyizitha ke uNkulunkulu wenza indlela ukuthi uKristu asifele ukuzama ukusibuyisa kuyena, futhi not even ukuzama, ngisebenzisa igama elirong, ukusibuyisa. uNkulunkulu wenza indlela ukuthi uKristu asifele siseyizitha naye. Wasifela uKristu endaweni yethu ukuze asibuyise. Akafanga na uKristu wafa, ngempela ke sibuyisiwe thina kuKristu ngale initiative ayiqalayo ukuthi ke amhlenga umuntu. Ngicabanga ukuthi siphendula kahle baba. Nihamba na. We are the new move of the Holy Spirit. God loved us sizitha. While we were sinners. Asho njalo mfowethu ukuthi uNkulunkulu usithande silokhu sizitha.
wenza indlela yokuthi esibuyisela kuye. Amen. Kunento akwayithinta ngelinye ilanga ukuthi uma wena or uma mina ngithola nixabana, Yes. wena noShabanga fanele mina mangifike ngilamule ingxabano yenu. Akukwazi ukuthi nina nixabana nodwa niphinde nenze indlela yokuyisiza ngoba kungenzeka omunye ayibone engcono omunye. Yes, so kufanele ukuthi kube khona umuntu ozolalela neutral, yabo, ozofika nje phakathi nendawo. So uJesu uza njengomlamleli. asiqhubeke ningiphendula kahle bawo. Nami ningenza ukuthi ngikhumbule nami sengise pulpit. La okay, umfowethu uthi ke kwenziwa indlela ngoKristu esifela. Yes. We all know ukuthi Christ died for us. Yes. And usifela sizoni and esiphambanweni kunamazwi awasho. In fact kunezwi alishoyo lokuqala okwakufanele lishiwo yithi uma sizibona ukuthi sonile. Then lishiwo ubani? uKristu elisho uNkulunkulu on our behalf. Ake singene la. How did the death of Christ on the cross fully accomplish ukubuyisana kwethu phakathi kwethu noNkulunkulu? Mhlambe leyo mphathi ngiyaxolisa nje ukuxhumela kuyona. Sizofanele ukuthi ibheke lapha ku Romans 6:23. Awuthi ungangifundela mphathi. Lesizulu yabo Magebe uyenza uthi Romans 6:23. 23. Ngokuba inkokhelo yesono ingikufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. Mhlambe just looking at the first part, for the wages of sin is death. Yes. So uNkulunkulu uma ekhulume izwi lakhe kufanele ukuthi ali-accomplish noma nayo ubanjwa yilo. Meaning uma ke njengoba sasiphumile laphana sikhishwa isono, ukubhadalwa kwesono kwakukufa. So meaning owonile ukuze isono sikhokhwe mele afe lo owonile, for the wages of sin is death. So uJesu uma lapha esiphambanweni, i-question yakho ithi how did the death of Christ accomplish reconciliation? Mhlawumbe ungangicheckela futhi mphathi lapha ku Colossians 1:20. uJesu lapha esiphambanweni enceko uthatha uvela as a substitution of who was supposed to die. Meaning konke ekwakufanele ngikufele mina uJesu esiphambanweni ufela khona. Amanye amazwi that's why Paul at mayimveza ethi he who knew no sin was made sin so that mina ngizokwenziwa righteousness. So ngithathe ukulunga kwakhe yena wathatha isono sami because kwakumele ngiphanishwe for leso sono, waseyapanishwa yena endaweni yami. Ngicela ngifundela Colossians 1:2 kwabasekolose sahluko sokuqala ivesi 20 okungu-20 ngesizulu. Nokuba ngayo abuyisane nakho konke esenzile ukuthula ngegazi lesiphambano sayo. Yebo ngayo nokuba kuyizinto ezisemhlabeni nokuba ngezisezulwini. You see, he says making peace through his blood shed on the cross. So le iyasivezela ukuthi uKristu umuntu owachitha igazi lakhe ukuze kube nokuthula between umuntu noNkulunkulu. That's why kuleli verse esibuya kulona esilixoxile ukuthi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu, bese lithi umuntu uKristu Jesu. Nalento ethi umuntu uKristu Jesu isho ukuthi nceko kwakufanele kube nomuntu ozofa. That's why ke sayiveza la uPaul ukuthi making peace through his shed blood. Okay, sengiyavala mhlawumbe presentation. Ephesians 2:13 to 16. Le iveza ukuthi emphasize the point
lokuthi sasondezwa kuNkulunkulu through igazi likaJesu. Ngicela ngifundele u13 to 16 part. Kepha manje kuKristu Jesu nina enanikade nikude senenziwe abaseduze ngegazi likaKristu. Yabona ukuthi it just goes to answer into ukuthi i-cross was necessary. And bese iyachazela ukuthi lapha kwi-cross into ezazibalekile kakhulu for us was the blood of Jesus. For our atonement was the blood of Jesus for ukubuyisela kwethu kuNkulunkulu. Amen. Ngithande incwadi le oyivuleyo kwabase Kolose buthe uverse 20 or 21:20. U21 uthi nani ekade ningabafokazi nezitha engqondweni ngemisebenzi emibi nokho manje usebuyisene nani emzimbeni wenyama yayo. Uthe question how did the death of Christ on the cross accomplish indaba yokubuyisana? Nani ekade ningabafokazi nezithe engqondweni ngemisebenzi emibi. 22 nokho manje usebuyisene nani emzimbeni wenyama yendodana ngokufa ukuba animise ningcwele ningenasihla nacala phambi kwakhe. Righteousness. Yes, uma kambe nihlala ekukholweni nisekeliwe nigxilile ningagudluzwa ethembeni levangeli enalizwayo elashunyayelwa kukho konke okudaliweyo okuphansi kwezulu engenziwa isikhonzi salo mina sekusho uPaul ke mfowethu ilona vangeli leli lokuthi uKristu esiphambanweni enyameni yakhe emzimbeni wakhe uNkulunkulu wakwenza ukuthi abuyisane nomuntu emzimbeni wakhe ngokuba emzimbeni kwakhe kwalahlwa isono. Ene uma sesilahliwe isono kuyena kusho ukuthi thina salungisiswa from our just iverse leli foundation yethu kukhona la kuthiwa ungasazanga khona isono wenziwa isono ukuze thina senziwe abalungisi ngempela. Indaba yokufa kwakhe esiphambanweni did accomplish indaba ye reconciliation ngokuthi emzimbeni wakhe kwalahlwa isono. So ngaleyo ndlela leyo umuntu mayeselungile engenasono ukhona ukubuyisana noNkulunkulu ngoba yisi isono esasenza umuntu ukuthi ahlukane noNkulunkulu. Mhlawumbe just to add mphathi sithema siqala sathi for the wages of sin is death. And asikuveze ukuthi uJesu wasibhadala leso sikolo fully ngoba uJesu akagcinanga ngokulenga but wafa. So it means then lesi sikolodo uJesu ayesizele wasibhadala nakusafanelanga siyoyibhadalela thina kukhona umuntu asisekolodi. Enye incwadi ithi he blemished labo ababephethe incwadi yecala lithi naye yabethelwa. Yes, yabethelwa kanye naye wabaphuca amandla. Kusho ukuthi isono siphuciwe amandla because isono sona la besihamba khona besimi ngokuthi laba abantu bangabami lapho. So isono saphucwa amandla. And naye enye into ngasikhathe efa uJesu kuthiwa kwadabuka his hands temple. So he removed a barrier between man and God. Yes, ufa kwakhe accomplishing reconciliation. Reconciliation. Mfowethu kuningi kakhulu uKristu okwenzeka emzimbeni wakhe especially esiphambanweni. Mhlawumbe nje ukusinikeza even a right identity. Ukusinikeza a right identity because you see the moment isono siwela phezulu kwakhe noma ephendulwa enziwa isono thina sinikezwe ukulunga lokho kwa accomplisha ireconciliation ngokusinikeza iidentity right because if makuthiwa emzimbeni wakhe kuthiwa ngokuphila kwakhe wenza indlela so siyazi ukuthi esiphambaneni kwachitheke igazi ene egazini yila kukhona ukuphila. Hallelujah. So uma uKristu echitha igazi he was giving us identity yasezulwini because igazi lakhe alibuyile emhlabeni. So uma kuchitheka igazi usinikeza ukuphila kwakhe
uma isinikeza ukuphila kwakho usinikeze identity. So ngempela reconciliation was accomplished esiphambanweni ngokufa kaKristu. Then ezwini lesi-7 kuzwakala, in fact elesi-6 kuzwakala uJesu ethi it is finished. Emva ukuthi yazi ukuthi konke sekuphelelisiwe, kuthiwa washo lawa mazwi ukuthi the mission as accomplished. Yes. Kusho ukuthi ngamanye amagama into yokuthi umuntu bekufanele afe seyithathiwe, isilungisiwe kahle hle, umuntu akasafi ngoba kodwa usephila phakathi, ngoba khona umuntu owangena lapho nisho njalo. Yes, uyazi uPaul futhi mphathi uPaul ukayiveze lento esebuza uthi wekufa luphi udosi lwakho. Yes. Meaning noma kukhona ukufa but it's stingless. Yes. You know, khona umunye waxoxa istory ukuthi this ubaba wayehamba nonkosikazi wakhe emotweni, wavela inyosi yamluma lo baba, kusho ukuthi unkosikazi ulele. Unkosikazi mayephaphama, mayemluma lo baba wangayibulala inyosi. Mayephaphama unkosikazi ulwa nenyosi. Ubaba lokho uyaqhubeka nje uyadriver uculela ingoma kumnandi, usiyabuza umama ukuthi wena inyosi ngalwa nenyosi kangaka wathula kwenze njani. Ubaba bese emkhombisa isandla ethi ayilume mina la, so ayisenayo isting yokuluma wena. Uyabona ukuthi nathi uJesu urelaxile nje kubona ukufa la, but unento ethi nawa amanxeba kwaluma mina and therefore nina awubafowethu noma phezulu kwenu akusenamandla. That's why ethi Paul mayeseveza ukufa ethi death do not be proud, because bese ethi ukufa is gain ezulwini, ngoba noma sifa thina siya embusweni. Hallelujah. So kwakune sting sokuthi makusiluma singekho kuye asiyi embusweni, but now because usekukhona but isting sesithathiwe, noma kuthiwa ngiyaphuma la ngishayiswa imoto encinko, it's gain in the kingdom. Yes, because the sting akusenamandla. Khona enye incwadi ethi intonga yababi ayinakuhlala phezu kwesabelo sabalungileyo. Iyangifikela nje emqondweni wami ukuthi ke intonga yababi, yabona ukuthi uma sikhuluma ngobubi sikhuluma ngoSathane. Intonga kaSathane ayinasabelo phezu kwabalungisisiwe. Abalungisisiwe balungisiswe esiphambanweni uma uKristu enziwe isona, thina silungisiswa. So phezu kwethu intonga yomubi okungikufa usathi ayinasabelo phezu kwethu. Amen. Uma ukuthi usahleli nathi kuze kufike lesi sikhathi samanje, please make sure ukuthi uyasubscribe, uyalike, uyashare, uyacomment. Asiqhubeke baholi, siqhubeke. Endaba siyabamba inamandla. Siyabamba. Yabona ngathi ngahlaleka la, sihlale la, singandluli. But ke umfowethu usayithintile, kukhona into ayithintayo la ukuthi ke emva kokuthi uNkulunkulu eseyenzile into yokubuyisana. Yes. Ngesiphambano la uJesu efa khona azathi ushabangu konke lokho kwenzeka ukube kwachitheka igazi so that thina sibe nokubuyisana noNkulunkulu. Then umfowethu bese ethi ke emva kwalapho kukhona identity entsha etholakalayo. Yes. Angithi endala ibisithi sizoni, bisithi sizitha uNkulunkulu. Yes. So kukhona entsha ke manje esitholakala esiphambanweni. The question is what changes about our identity the moment we are reconciled to God through Christ? Mhlawumbe angingena umholi vele bese ikhulumile lendaba liphuzu kahle hle sesidlulile kulona. But let me just set a tone nyana lapha ku 2 Corinthians chapter 5 verse 17 ithi okay, mhlawumbe before sifika lapha, we are no longer sinners ngenxa yalento esesiyixoxile. Kunegazi elachitheka and the wages of sin was paid in full impilo kaJesu.
Now lapha ku 2 Corinthians chapter 5 verse 17 it now gives us now a place yabantu abahlawulelwe. It says angazi noma ungafunda mphathi ngesizulu ngoba Corinthians 2 Corinthians chapter 5 verse 17. kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okwaqala kudlulile bheka sekuvele okusha. Ngithanda the first part of the verse but la ngicela ngivumele ngidile the second part. Yes. It says okwakudala Yes. kudlulile bheka Sekuvele okusha. okusha, but nakhona checka ukuthi okwaqala kudlula kuphi. If any man be in Christ, Yes. you know, so lana Paul uveza uChrist as indawo and not just umuntu, uthi kuyafikwa kuKristu kube uKristu abe yindawo esizohlala kuyo. And ngingahinta a verse earlier lapha ku Acts elithi in him we have our being. So meaning yonke lento sikwazi ukuyibona uma sikuye uKristu ukuthi okudala kudlulile kebheka okusha, but nakhona lokho okudala okudlulile akudluli uma ungaqondi ngokukholwa. Meaning khona umuntu namanje osokoliswa ukudala kodwa uma ubeka uKristu eqonda ekholwa ubezokwazi ukuthi sekudlulile, uyabona. And so iBhayibheli lisibonisa ukuthi lapha kuJohn uNkulunkulu uJohn mayeveza uJesu uthi uNkulunkulu usipha amandla wokuba abantwana abafowethu. Mhlawumbe sifunde John 1:12. John 1 verse 12. uNkulunkulu wasinikeza ilungelo lokuba abantwana bakhe through uJesu. ngokuba bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana. So uyabona ukuthi lento ithi sesine identity yokuba abantwana through ukwamkela yena lo vele wayemntwana kaNkulunkulu. So into identity yethu siyithola mhlawumbe ngikusho lokhu Nciko, akukho ukuthi ungathola identity yakho outside of Christ. That's why ngithema ngaqala ngokuthi if any man be in Christ. Yes. Mhlambe ucizelele mfowethu ngizoba mfeshane ngoba kulokho yabengikhulumile ngeidentity but I was unaware of the question. Manje sengiphendula ngiphendula kwi-question straight. Mfowethu uphike uverse 17 wathi kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. So ngizobuyela kwi-initiative ngo-18 uthi kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha bheka wakudala kudlulile sekuvela okusha. Bese ithi u18 kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane ngaye. uKristu wasinika inkonzo yokubuyisana. Kwakhona ukuba kuKristu konke kuvela kuNkulunkulu. Like nje ukuveza leyo ndawana leyo ukuthi kwakhona ukuba kuKristu kwakhona ukuba kuKristu kuvela kuNkulunkulu owenza owenza ukuba sibuyisane naye. Sibuyisana uNkulunkulu wenza ukuba sibuyisane naye uNkulunkulu ukwenza ngoKristu. uKristu owasinika inkonzo yokubuyisana. Mhlambe futhi enye into engathi sicheck kakhulu ukuthi uKristu lokhulunywa ngaye uPaul umveza as the last Adam. Yes. So sasiku Adam wokuqala sona siku Adam wokuqala, and so sibuyisela ku Adam wokugcina. Yes. As people who are now righteous. Yes. You know, ngicela sifunde mhlambe iverse lokugcina mhlambe akaxolisa Ephesians 1 verse 7. Ithi in him we have redemption through his blood. Yes.
Yes. So the identity Nceko cannot be outside of him. Amen. Ngicela ufunde Nceko Ephesians noma ngesizulu la phela yabo khona ugogo wami lapha isilungu buye athi nenzani manje lapha yabo Ephesians 1 sinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe ukuthethelelwa kwezono ngokwengcebo yomsa wakhe. So ngifuna nje si-emphasize that in him. Yes. In him we have our being. In him we have redemption. The into yokuthi singabi ne-identity is because asikafiki kuye. Yes. Fika kwethu kuye kuvela ubuthina. Yes, I agree. So wonke umuntu ophilile waze washona engafikanga kuye i-identity yakhe akayitholanga. So in him umuntu angabuza lo muntu isidingo sokuya kuye ukuzithola wena kahle kahle. Yeah, isidingo sokuya kuye ukuthi uyithole ukuthi mina ngubani ngoba kuye we have our being. And ekuqaleni sithe umuntu uma engekho uNkulunkulu ufile. Azathi uJesu kulabo sisababili ababethu uLazaro uyagula abathi uLazaro ufile athi uJesu Kube bengikhona. athi uJesu mina ngikuvuka. So when ukuyena athi nomufa uyophila. So asisidluleni wayesingabe sesontweni vele sisonke asidluleni baholi. Kune mission la ekuthiwa ikhona after ukubuyisana ne-identity. Yeah. The question is, what does it mean practically to be entrusted with the ministry of ukubuyisana as believers? Mhlawumbe mfowethu angene ngaphambili la ngizophinda ngifunde futhi noma masesiphumile uzophinde Nceko I like ukukhuluma ngivela embuzweni. What does it mean practically to be entrusted with the ministry of reconciliation as believers? Mhlawumbe ukubuyela futhi kuleli verse esibasic lona siqala ku18 siya ku21 ukhona into engizwile la ethi uNkulunkulu wenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu. Wasinika inkonzo yokubuyisana, so we were entrusted ngale nkonzo. Uma esekwenzile ukuba sibuyisane wasinikeza yona le nkonzo, and this should be under our mission as amakholwa emakhaya. When we preach, it is the matter of revealing kubantu ukuthi we muntu kaNkulunkulu wena noNkulunkulu senabuyisana. We are entrusted. Lesingisi elinye engilifundile lithi iBhayibheli, God committed the ministry of reconciliation, committed the message of reconciliation ngithina. Uma esesenzile ukuthi sibuyisane na akugcinanga lapho, but kuthina uNkulunkulu wayitshala into yokuthi sikushumayele indaba yokubuyisana kwakhe nomuntu. Uma sifika kumuntu nje simvula amehlo simtshele noma simazise ukuthi yena noNkulunkulu sebabuyisene ngalendlela siyichazile ke indlela yakhona. But I like it that uNkulunkulu entrusted us, and uma sifika kwi-Great Commission ilakho uJesu akathi kubo hambani nenze izizwe zonke abafundi bami. And uma sifunda uJesu, uma senza umuntu ukuthi afunde uJesu, ilena ukuthi simtshela yona ukuthi kuyena we have our being. Ngimfundisa umuntu ngoJesu, ngenza umuntu umfundi kaJesu ukuthi kuKristu we have our being, kuKristu we have our identity, kuKristu uNkulunkulu wenza ukuthi noma ngakuthiwa siyafa kodwa siphile. Ngifundisa umuntu ngoKristu. God entrusted us with this mission ngoba wenzela ukuthi lithi elinye izwe ngilithinte last from our last session, uthanda ukuthi bonke abantu basindiswe. Uma mina ngeke ngasindiswa, it is a plan of extending i-message yasembusweni ukuthi ke nami uma sengisindisiwe ngibabaza lolu thando lungaka, ngazi ukuthi angithandangwa ngedwa kodwa nomunye umuntu wathandwa uNkulunkulu ngalendlela. It is a matter of ukuthi loyo muntu loyo akakaboni ngalendlela mina
esengibone ngayo, so ngimvula amehlo. God practically entrusted us with this message. This message, yes. Yeah, mhlawumbe this is very heavy for me. Yes. But mhlawumbe asiqale la ekuthenini before we preach The gospel. the gospel, we are supposed to become the Yes. gospel. We are quick to go and make others Disciples. Yes. when we don't have discipleship ourselves. Believers are called to represent Christ, Yes. and not by words, but by lifestyle. Yes. So a lifestyle should umuntu akubuke mayela but no, ngiyayithanda into yokukholwa uma izongenza kanje. Yes. Yes. Yabona, akuze ukhuluma ngiyayithanda into yokukholwa uma izongenza ngikhuluma. Angisho ukhuluma kuyisetting yesonto, cha, your engagement nabantu nje Noma ikuphi. ezo umuntu ukuthi yazi ngeke ngezwa ngikhuluma nabantu kodwa Angikhulumi lo- nabo kanje. Yes. lo unayo into of the kingdom. So we are quick to run to people and say wozane embusweni, and umuntu mayekubuka wena ethi usembusweni lo. Yeah, ngiyabona. Yabo. So into kahle kakhulu ncegu kakhulu into ifuna uNkulunkulu sithandazele ukuthi akasisebenze thina, and the character yethu should represent Christ. Khona iverse la ngiyaxolisa bafowethu, angisalikhumbuli kuphi elithi hambani nikuye, meaning yonke into esiyenzayo should embody Christ. Then bese uyazibuza ukuthi konke lokho engikukhulumayo kuyamveza uKristu or kuyayiveza ikingdom, yabo. So mostly manje challenge siba nayo is we have believers abayikhulumayo but abangayiphili, and uthola ukuthi uyikhulumile mhlambe years ago, but uma sesibona manje sesimuzwe sekhuluma a different language, akusikho ukuthi lo muntu kanjani, ingoba lento wayithatha wayenze yokukhulunywa not eyokuphila. Eswazi uzothola ukuthi umuntu kuthiwa wayesindisiwe kodwa manje useshumela ukuthi ingoba lento wayenza into yokukhulunywa and not yokuphila. But ke to emphasize the point lakho mphathi, we are entrusted by uNkulunkulu to represent Christ. Umphathi uveze the great commission yokuthi go and make abantu disciples. Another way of making abantu disciples ngaphandle kokuhamba, I think lapha ku Romans uthi Paul, Romans 10 uthi how can they hear without someone preaching? Yes. And I want to emphasize, you don't preach from a point of what you have read, but preach from a point of lento oyifundile ikusizile wena before you preach it. No, you don't read the Bible ukuthi uyoshumayela. You must read the Bible for ukuthi you become the Bible. And then once you become the Bible, you are able to say ingisizile mina lento eseBhayibhelini, and then awufuthi lento le kahlehle ivangile libamba abantu kakhulu ileli ezoza kuwe enciko, ngiyakubona uyibambile lento, ngibona ngokwenza kwakho, ngenze njani, uyabona usuyakwazi ukuthi umenza umfundi. Yes. So thina we tend to go and want to make abantu abafundi, kodwa thina ingasisebenzele lento, uyabona. Kusho ukuthi lento ibuyela kulo wesifazane waseSamaria owahlala noJesu emthonjeni. Yes. Wahlala naye, wambona kwesinye isigaba, waze wamthola. And check ncike lapha kulo muntu waseSamaria, weze phethe imbiza lo muntu, mayesebuyele emuva washiya imbiza, wabuyele emuva wayokhuluma into abebengayijwayele lapha.
because lento uyizwe imkhonza yena ngaphakathi. So lento ayisikhonze so much that we fail to keep it in. Kube ukuthi nje usushunya awushumayeli ngoba ufostiwe but ushumayela ngoba uthi hey yazi yamnandi into awuzwe lento engizwayo nami. No, ama question lawa besele ngicabanga ukuthi aphendulekile kulelo khuzana. Mhlawumbe nje singangena kuleyo yokugcina ngokwesikhathi engasenaso. How should the reality of being reconciled to God affect how we live and relate to others daily? Mfowethu mhlawumbe kukhona la uma siqhubeka la ku20 ithi ke esebekile inkonzo yokubuyisana kuthina ngokuba uNkulunkulu kuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye engabaleli isiphambeko zabo ebeka kithi izwi lokubuyisana. So kithi kubekwe izwi lokubuyisana. Ngakho ke singamanxusa kaKristu ngongathi uNkulunkulu unxusa ngathi siyancenga esikhundleni sikaKristu sithi buyisanani noNkulunkulu. Bazalwane emakhaya esikhundleni sikaKristu siyancenga ukuthi ke buyisanani noNkulunkulu. Esikhundleni sikaKristu siyancenga ukuba nikholwe indaba ezinhle esizikhulumile kule episode. Uma uke wakholwa ngaleyo ndlela leyo yabona nje kulombuzo othi ke mawusuza kumuntu umbuze ukuthi ngenze njani. Esingakusho nje ilokhu ukuthi kholwani uKristu ethunywe ngubaba. Mhlawumbe ueda futhi kukhona la ku61 ukusindiswa kweziboshwa kuIsaiah lapha uIsaiah uthi umoya wenkosi uJehova uphezulu kwami ngokuba uJehova ungigcobile ukuba ngishumele indaba ezinhle kwababoshiweyo. Then bese ithi ungithumele ukubopha abanhliziyo ezaphukile nokumemezela ukukhululwa kwabathunjwa nokuvulelwa kweziboshwa itilongo. Yabona ukuthi ke this is the message that is committed to us after we were reconciled to God. A message ukuthi nje sishumayele indaba ezinhle. Indaba mayibe yinhle mawufika kumuntu ukuthi umazisi ukuthi umuntu ukhululekile wakhululwa wabuyisana noNkulunkulu ekhaya. Ngiyanicela ngiyanxusa ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngami ukuba kholwani uNkulunkulu buyisanani noNkulunkulu. Kwazini ukuthi nibuyisene noNkulunkulu niphile nakho nihamba ngakho lokhu ukuthi nina noNkulunkulu senilungisisene noma wena noNkulunkulu senibuyisene. Mhlawumbe mfowethu ngingayivala nje kuleyo ndawana leyo. Asigoqo ngokwesikhathi. Mfowethu Shabango sesizoqala ngayo next time masibuye. So ngesikhathi asisenaso. I-message yethu namhlanje ibithi uNkulunkulu ukwenzile. Yes. Ukuthi sibuyisane. Yes. Kahle hle sesilungile. Mhlawumbe ekhaya kusasenengqondo yokuthi wena uyona noma izono zakho ziningi kakhulu ukuthi ungeza uzokhonza uNkulunkulu. But i-message namhlanje ithi wena ulungile wena. Yes. Wena into yakho nje isilungile yalungiswa yaqeda okwakho ukuthi nje ukholwe. Inkosi uJesu. Hallelujah. Amen. We are the new move of the Holy Spirit. Sicela ni subscribe, ni comment, interact with us in the comment section. Give us ideas of what you want to hear and see from us, and please keep on listening, watching and supporting us. Siyabonga. Be influenced by God.